Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukwethe iminyaka eyi12 eBhadlejele wesifazane wabulala ingane yakhe neminyaka emibili ngoba exabene noyise. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Kubikwa ukuthi ugwetshwe iminyaka eyi12 eBhadlejele wesifazane ogama lakhe kunguSindiswa Dlamini owabulala ingane yakhe neminyaka emibili. Kuthi uSindiswa waxabana nomndeni wakhe babe sebemthethisa ekhaya, waphuma endlini ekhaya lebheke emontweni, wafike wakhihla isilile emontweni. Ingane yakhe yabe simlandela umbuzo ukuthi mama ukhalelani, mama ukhalelani. Kubikwa ukuthi wabe sedinwa lo wesifazane maqede wabamba ingane wayikinya yaze yashona. Kwala noma ugogo wengane eseqhamuka ezolamula kodwa wangasuka emqaleni, wayikinya uyaze yashona. Lo wesifazane ke zimkhalele njengoba egwetshwe iminyaka ewu12 eBhadlejele ngakho ukubulala ingane yakhe le eneminyaka emibili. Bafethu ke abantu babe noPaul kwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana ngalo loludaba. uNdonga Mpumi uthe ayisuka imizamo kagogo ayanele, sengaze kufa ingane ngenxa yokuthi uyahluleka. Wabe sefaka ama-emoji emgqomo. uLondeka Samelihlo uthe awu angisazi le story kodwa ubaba wengane ukhala nsuku zonke, wayenza into ebuhlungu lo mama mncane kakhulu 12 years awutholile. uDilikajele ubumfanele kakhulu. uCebo Minange uthe bekufanele athole uDilikajele lo, ukube nje ubaba wengane owenze lento ngabe uthole uDilikajele. uZesizwe Mhlongo uthe ubengafingani naye, uzophila kanjani azi ukuthi wabulala ingane yakhe ayizalayo. uPinky Zuma uthe ayi kunzima, kweminye imindeni kunzima kakhulu, abanendaba nanokuthi kwenzakalani. Kushuthi lo wesifazane ubebhekane nokukhulu esingakwazi. So buya kanjani emakhaya uma kungekho ukuthula kukanje? Kunzima kakhulu emakhaya, abantu nje bangamane bekusha abakushayo kodwa uvela ubona ukuthi ayikho into eyiphilelayo esikhathini samanje. uPhakathwayo Mnotho uthe ayi kodwa Nkosi yami izinga ngalucasuka bese ligcwele kakhulu kulo wesifazane, sengazi ukuthi engathola ukuthula. uCebo Zenkosi Zulu uthe awukuningi abhekane nakho lo wesifazane, udinga usizo kanye nomkhuleko. uKhwantalala lomphethe ngenhla udinga nokuzilela emntanakhe ngoba imoya emkhungathile, sengazi ukuthi ke engakhola ukuthola ukuthula. Fezeka Makhoba uthe lolu hlobo lwencindezi noma loKhwantalala angifisi ukuthi lungithole, nami ngifane nalo wesifazane. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolu daba. Mina nje intathela YouTube sengayiteta indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.